lenkosi lesikhombisa masiguqa sithandaze. Ukuphakama kwami kube kuhle kwabangcwele. Ngibingelele umshumayeli lenhlansuthi nomkhokheli lengudlungudlu nentaba epheza egameni elikhulu lonyazi. Amen. Bantwana benkosi, yakithi kuphakameni sengithwese umsebenzi omkhulu ongaphezulu kwami okhalisa bonke abantu. Lo khulumayo umshumayeli uMthembu ey'ntabeni zaseNkandla. Amen. Oba kufanele ningangazi noma sengenza iphutha funa ningazi ukuthi uthe umshumayeli uMthembu eNkandla ethempeleni ehlala nathi. Ayibonge inkosi. Ngaphansi kwebefundisi abathathu, umfundisi uGumede nomfundisi uShando nomfundisi uMavundla. Ayibonge inkosi. Nabavangeli ababili, umvangeli uNdaba nomvangeli uSithole. Amen. Abantu labo uyozama ukuthi bathole abantu futhi abazwana noma kuthiwa sengenza iphutha. Ayibonge inkosi. Bantwana benkosi, seyifundiwe incwadi kaShembe maNazaretha ayingcwele engithemba nobani olapha iyona ncwadi ayiphumela ekhaya. Ayibonge inkosi. Iyona ncwadi ephethe konke, seyikhulume konke, akukho okushodayo. Noma ngathiwa inkonzo yavalwa ngabe kuphelela. Ayibonge inkosi. Oba kwakukhuluma uBhombela, akukho ongakhulunyiwe la. Mangabe ungakulalelanga usekukhulunywe lapha, angazi kuphi ozokulalela. Oba thina bese unikele umsebenzi sekukubonga amagama kaShembe. Ayibonge inkosi. Kuthi uShembe maNazaretha uNkulunkulu. Ubube nenhlahla hamba ukubone lokho. Akufikeli noma ubani. Likhona maNazaretha. Sithi sihlabelelo lapha yana ngithi somthandazo lapha sifunda khona 33. Sithi masizazi indlela zikaMkhululi wethu. Likhona maNazaretha. Masizazi indlela zikaMkhululi wethu. Lapha ungathi kuyahlatshelelwa kanti kuyakhulunywa maNazaretha. Funeka sazi indlela zikaShembe. Ayibonge inkosi. Hayi ezethu saze ikaShembe. Ayibonge inkosi. Ngicela udlule esihlabelelweni. Sisho ukuphimbike maNazaretha. Ningixolela. Nizongixolela. Futhi noma ngabhimba. Nina bonke ngixolela. Thebani? Oh. Uyasabe sitshela ukwalana kwabo alana ukuyasabe sitshela asa ukwalana kwabo ukanti kuhle kangaka umNazaretha ethandana ebambene ngesandla
awubabe muntu munye bambene ngesandla ibambeni awubabe muntu munye Nazaletha ibani munye Nazaletha Nizothandwa nguJehova Ningahlali nahlukane Ningahlali Nizolandwa nguJehova Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu noma bese ngicebile ukuthi ngibhimbi ithi Inkosi ilanga ngelinye ilanga umshumayeli ehlabelela wathi asinqamule isihlabelelo ithi Inkosi ilanga yini okujahileyo oba ukwazi ozokusho nokungcono sona isihlabelelo Nazaretha ngoNovember saba nenhlanhla ezweni lakithi eNkandla safikela unyazi lezulu ayibonge Nkosi kumnandi ushembe esezweni lakini noma ngabe usuku olodwa ube nethemba bekunyathele ushembe ezweni lakini ayibonge Nkosi inkinga neyikhona emhlabeni Uthe esontweni lokugcina inkonzo yayiphethe umfundisi uGumede. Uthi umfundisi ukhulume kakhulu ekuseni. Uthi inkonzo kaMfundisi abaningi ibasindisile. Wayesethi kodwa abathandayo. Ikhona amaNazaretha. Uthi inkonzo kaMfundisi abaningi basindisile kodwa abathandayo. Wayesethi thina boshembe asishumayeli thina siyalungisa ayibonge Nkosi walungisa amaNazaretha angazi noma salungani ngoba umuntu ulukhuni umuntu uthi thina boshembe asishumayeli siyalungisa angazi noma salungani khona igama alishoyo futhi uthi uma ushembe ngekho uthi ukhona umfundisi ayibonge Inkosi nikhona amaNazaretha uthi uma ushembe ngekho ukhona umfundisi nikhona amaNazaretha isiphelele amaNazaretha yini eshoda ngakho nayithi uNkulunkulu uma ushembe ngekho kodwa umfundisi ukhona kushayela inkobo lakhe amaNazaretha noma sengikhuluma senginovalo bese lukhona ngoba into yalapha ekhaya ihlala isinda uma ungangathi amaNazaretha sisohambeni osabekayo odinga inhliziyo nesibindi likhona amaNazaretha oba sikholwa nje sinemndeni ukaphenduka umuntu ekhaya ube uyena yedwa iNazaretha begibele bonke abantu bomndeni phezu kwakhe kodwa wena ufuna umemthandazweni ungathi ukuthela uthandaze ushembe uyokukhumbula besho yonke into abayithandayo kodwa ngelinye ilanga uyobona ababili abathathu sebeseduze kwakho ayibonge Inkosi phenduke kunjalo emndenini wakithi abathengile mina ngedwa imizi yakithi lapha esigodini sakithi yona imizi eminingi akamthembi
yonke imisebenzi yenziwa ngeSabatha. Ngalala phansi, likhona amaNazaretha. Ngalala phansi ngathemba uShembe. uShembe wathi esuka washaya ikhanda. Besikhuluma ngekhanda, ilo muntu okusuke unenkani emndenini. Yathi lele lensizwa lafika uNyazi lezulu, lakhuluma naye, ayibonge inkosi. Ngathi ngibona yayisiyasondela, yayisayikhetha inkosi yaseKuphameni, ayibonge inkosi. Kwakunqoba umndeni wonke wasekhaya, ayibonge inkosi. Bantwana bakaNkulunkulu, ngizobeka nje, ngizomnqalela abantwana benkosi. Bantwana bakaNkulunkulu, mangibona insizwa emva kwami zingaka, lezi insizwa zonke zifuna ukuganwa zakhe imizi yobaba bayo, ayibonge inkosi. Kodwa kubuhlungu, ithi insizwa seyiganiwe, uyafika umakoti uhlukanisa umuzi. Zinsizwa ungavumi ukuthi ubone ukuze ipleti lakhe likamawakho ungalibonanga. Likhona amaNazaretha. Akuqhamuke likamawakho, akangathandi wena nje kuphela, akathande bonke abantu bomndeni. Likhona amaNazaretha. Angamkhohlwa umawakho ukuthi uthanda wena nje, ubani owayekuthwele. Wawuthele umawakho inyanga ezu-9. Lowo muntu ungamthanda uthini? Obomakoti funa babathande kakhulu. Omama basemzini, ayibonge inkosi. Nomama mthanda umakoti wakhe. Athi noma ebona ihiye elihle athi ake ngibambele umakoti wami leli hiye. Noma ebona iphinifa elihle, ngani khona uthando phakathi wabo. AmaNazaretha, into edingekayo nje kumuntu uthando. Likhona amaNazaretha. Njengoba nilapha nje ngiyazi ukuthi akekho umuntu athi hambe nivusa, nivuswe uthando, ayibonge inkosi. Sisegaraji lapha, sizokhandwa. Uma ungakhandwanga kule nkonzo, kukho lapho uyokhandwa khona. Likhona amaNazaretha. Lapha isekugcineni. Uyabona yonke imfula igobhoza iyaphi olwandle. Ulwandle lelo esikulo amaNazaretha. Bantwana benkosi, bantwana bakaNkulunkulu, lawo mazwi akusangivumethi ngiqhubeke. Inkosi ibusise nokuzwile. Amen. Ngaphandle kwakho inamkhulu ngaphandle ngaphandle kwakho sikhulula ungasikhulula sweet sikhulula
ungasikhulula sweet. Sikhulula ungasikhulula ukuphakama kwami akuthandeke kwabe ingcwele benkosi enkulu unyazi lwezulu. Amen. Ngiyakhuleka esihlalweni esiyingcwele senkosi enkulu unyazi lwezulu olule kwelamampondo eMthatha le kwesikabhedla. Ayibonge inkosi. Ngiyabonga baba Mshumayeli, ngibingelela abayingcwele bonke abagcotshwa abangaphakathi kwalendlu egameni lonyazi. Amen. Bantwana benkosi, ngicela intethelelo nami sengibhajwa lapha nje mandini, inhliziyo yami iyagxuma ukuthi hayibo, nasi isikhathi sikaNkulunkulu. Ngithi ngizwe umsindi ukuthi hayi le mvunge le yakithi eNazaretha. Ayibonge inkosi. Noma sekunje ngake ngadlula lapha ekhaya ngelanga, kukuhle kwethulwa iwele lami. Singena kulo msebenzi obupristi nobaba walapha ekhaya umfundisi uMathenjwa. Ayibonge inkosi. Ngiyacabanga ukuthi nje maduze kuyazamazama nami nje ezweni lakithi sicijele ukuza ngapha ngoba hayi izoxhoyisa kabili lensizwa. Ayibonge inkosi. Ngiyabonga baba Mshumayeli, ngibonge bangcwele benkosi ukuba namhlanje sizoma phambi komnikazi wesonto, ngoba sizocela kukodwa ukuthi uNkulunkulu asibone eNazaretha. Kakhulu ngibonga nje le ndaba enkulu bangcwele, ngoba uma usewembethe le ngubo emhlophe, le ngubo uma ufundisa ibhalo, uNkulunkulu le ngubo uyinikeza abantu abanqobile izeduko zabo ngale kwethuna. Ngihambe-ke ngibuka-ke lapha endleleni, uma uhamba lapha kuney'ndawo ezinamaliba. Abantu-ke makufa abantu baye balikhonke kahle iliba, mese belibhala ngaphezulu kuthiwa rest in peace. Noma nini kuboneni lokho. Ubhale lo rest in peace, kuhlale kube kuhle noma ubani odlulayo ukuthi walala leyo nsizwa noma leya nkosikazi, kusho ukuthi loyo muntu phambi kobuso bezulu. Kanti eNazaretha njengoba silapha nje, akekho umuntu ongenalo usizi uma kukhona ithuna ngaphansi ngenzansi komuzi wakini. Umuntu ongenandaba noshembe umuntu elingekho ithuna kubo, ngoba lolu sizo esinalo nemithwalo esinayo abantwana benkosi, khona isihlabelelo silapha lungehlelwe isisindo. Angazi noma ukhona ongangifundela ngamandla sezwa zezulu. Ngehlelwe isisindo. Ngifuna ukuba ngibe mfishane bantwana benkosi. Siyayifuna indlela ekhaya, siyayifuna, sifuna-ke indlela ayobuya ekhaya, ujawuvaye inkosi yethu,
mdali uyayithola baba awuyishaya awuyishayi baba Ngehlelwe isisindo. niwalalele kahle la mazwi noma usufika endlini nawe wafunde athi ngehlelwe isisindo Sezono zami. njengoba silapha abantwana benkosi sithwele imithwalo abaningi abantu emhlabeni bathwele imithwalo abazethwese bona khona umuntu othi esemhle noma eseguga esemdala noma ngabe efike enikele naphambi kaNkulunkulu abekwe nje into eyodwa ukuthi esasemhlabeni akazange asithole isibusiso sikayise nonina nikhona ni bantwana benkosi khona abantu ababeka izandla abazali babo khona abantu ababekhalisa abazali babo zonke iy'nsuku kodwa namhlanje sebeyathanda nabo ukuyithinta incele woza baba Nezabazali bami. nansi indaba enkulu bantwana benkosi nawe uma ugodi ukuya kini nenihlangane nomndeni ukuthi hawu sasizalwa indoda thina njengoba nami ngangizalwa umkitazo wey'ngane kusokola iy'shimane angiqondi ukusho njalo bangcwele mese nilenza kahle ithuna lomzali wenu nilibhala amazwi amnandi aphuma enhliziyweni mese nilibhala nithi rest in peace nenibone lo mbhalo kodwa lo muntu uhambe abantu abenkosi enamacala amadoda amaningi uma esehamba emhlabeni qala phansi abekwe esangweni kwenziwe inhlambuluko sekubuya iy'ngane kade zalahlwa kubuye amakhosikazi akade alahlwa sekufanele zombuza iy'tshalo lapho ngoba lapha esizulwini sabantu noma ungaganwa yinkosikazi uyilahle noma ingazala indiya nekhalade kodwa egcinene lakho awube khona amen manazareth woza baba Bazishiya kimi. lezi zono zabazali bakho namhlanje sezipheyi kwakho nikhonani manazareth silapha abantu benkosi se-university lapho wena sizofunda kushembe ukuthi inkosi njengoba sithwele usizo olungaka emhlabeni ushembe uzosethula kanjani ngoba khona umuntu bantwana benkosi oyayaphile lapha wazi ukuthi wena kini nisihlanu kanti kwenu nunayini uthi ungaganwa usuthi uhlezi kahle nenkosikazi uma isiyavuka le ndoda ithi hey wena mfana umnkosikazi wami lo kungabi khona ukuthula emendweni namhlanje omama nje bachitheka nezingane nangumkhokheli phambi kwenu makhosikazi njengoba ekhona umkhokheli kuwumsebenzi ukuba ngelanga uzoza kwemkhokheli ngifuna ukuzolahla isono ukuthi ebusheni bami ngaqhuzuka umkhokheli akulungisele ukuthi laba abantu balungiswa kanjani noma ngabe bafakwa kobhayela noma ngabe laba umkhokheli ukhonela ukuthi anenzele inkonzo abebelethisa ayibonge inkosi nisekhona manazareth kodwa amathuna abhaliwe rest in peace woza baba Inyanga ngubani? ya woza Mkhululi wami. Ngowe ukuphela wemkhululi wami. yebo baba Mhla ngelashwayo ngasinda mina. Manazaretha njengoba silapha kushembe size enyangeni enkulu ehlule izinyanga abantwana benkosi noma bangakufaka izinto ezoluhlaza nezibovu baze bakufaka ama-TV box banyuse o-ad kodwa yonke lento usiphetho sayo yonke ekugcineni kosuku ukuthi siye kushembe manazaretha njengoba ngihlabele le ngoma imoto benkosi ithi asi inamkhulo lolingapha ngaphandle ngoba lolu usizo lukuphethe abantwana benkosi akekho umuntu odalelwe uhlupheka manazaretha kodwa lolu usizo lidalwa imithwalo yomndeni nobaba bethu abava benamacala uthi uma usubhidela umndeni sokuxatshela athi omnye hayi anginandaba ungangeni kwami anginama ngiseyongena kuwe phuma babakhakhela lapha angawubika umuzi azashone ehlaba imbuzi neyinkomo aphuma ekhaya ingazange ngasho ukuthi uyaphuma umuzi mase ekhaya ubaba niqalise nihlaba inkomo izingane ziphelele emgaqweni lapha ephihlizwa zimuthi ikhona ni manazaretha inyanga ushembe manazaretha oza baba Ngizakubonga ngani wemkhululi wami? yebo Ukugula kwenhliziyo
kuba buhlungu kangaka. Ngibulawa isazelo senhliziyo yami. Insipho ezinkulungwane ephansi kwezulu ingegeze nasinye mkhululi wami. Awubeke isithupha baba, ngangikhona Manazaretha. Inkosi yesithathu inyanga yezulu ithi Manatha ngiqinisile. Isona sehlukani nomuntu. Cela ukuyiphinda into engisho. Ithi sono kasehlukani nomuntu engazange sivume. Nikhona ni Manazaretha. Into ke ebukhulu kakhulu leyo bantwana benkosi. Kanti ngiye ngithi njengoba sakhela abagcotshwa kukhona umshumayeli ngapha kukhona umkhokheli ngapha. La bantu kufuna sibathande ngoba uma usuyinazaretha ayikho intandane kuleli bandla Manazaretha. Noma ngabe unababa awunamama kodwa uma usuka ngena phansi abantu amhlophe usufica umshumayeli. Noma ungawa manje umshumayeli onogijima agijima indaba akakulande ngisho amakhazeni. Akungcwaba akwenzele yonke into yakho ngoba uthola ubaba wakho omnikeze ushembe. Nani futhi bomama noma ngaba awumficanga umamezala wakho awuzazi izinto kodwa inhlanhla kuwe ukuthi unomkhokheli phambi kwakho kufuna nibathande labantu bantwana benkosi. Noma ngabe kuyisabatha nje bomama uthenge noma ngabe uchocolate isilepho usifihle futhi emkhokheli nimxike nje umkhokheli ngoshokolate azabe brown singcola isiphiko ushokolate kuthiwa umkhokheli wanjena kanti niyamnesa ngoba wenzela usuku lakho lokuhlupheka Manazaretha. Ngoba akekho umuntu ogijima afuna indaba yakho ngaphandle kwalomkhokheli. Usuqedile ba. Bengeza liphuma. Lishona ilanga. Akusukanga nasinye. Wemkhululi wami. Hayi hlala phansi kwami Nkosi kubusise. Ngisaba isikhathi Manazaretha. Lo oguqile umfundisi uMadondo le eintabeni zaseMishwati. Nikhona ni Manazaretha. Le kaSwayimane emqekezweni lakithi. Amen. Hey Manazaretha lihlizwe lakithi makuthiwa bengazi nibona bengiphathele nobhatata nje. Namadumbe cha ukudayisa siyaphisana nje ngoba kuyinala. Futhi ngiyafisa nabayifunayo nje indawo basho. Bantwana benkosi maduze nje nizoza lizoduma nje izulu. Izwile umshumayeli exoxa ukuthi uNkulunkulu kwafika kanye ngakuba hayi. Akafika ubaba kaSayimane ugile imanga ayibonge inkosi. Namanje nje nizozwa nje. Nikhona ni Manazaretha. Siyayibonga leyo nto bantwana benkosi ukuthi ngiye ngihlupheke kakhulu sengigcina Manazaretha. Engathi emhlabeni uma uyindoda noma ngabe uyinkosikazi noma ngabe umfana ungayinika nje ithuba lokuphuma nje ngaphandle kwegceke uma usuphenduka ulibuki kini. Niyezwa bantwana benkosi. Ulibuki kini noma ngabe lakhiwe kanjani. Uyabona umuzi mawusegcekeni na ukwazi ukubona ukuthi unjani. Kodwa ubona kahle uma usuphumile usubuka ukuthi uyabona la liyandlo. Imi kahle liyandla imile kahle le ayisibaya asikahle mase kanje. Ngoba ukwazi ukubona amaphutha egceke kodwa ungaphandle. Niyezwa madaba enkosi. Kodwa ngikhuluma ngale ndaba abantu abenkosi ukuthi uNkulunkulu ngathi angasisiza sivula amehlo abantu abenkosi ngoba leli ithuba esininikeziwe lokuba sibe ngamaNazaretha sinikwe ithuba lesibili lokulungisa ungakafiki eduneni. Engathi uNkulunkulu angasisiza amaNazaretha sikhohlwe abantu abangasifuni. Sikhohlwe abantu abasenyanyayo nabantu abasehlebayo. Ngeke uzuthanda usiyona imali. Ungathi abantu benesibindi sokwethuka uNkulunkulu esimkhonzayo ukumuze kodwa ephendula khona. Kodwa namhlanje unyazi lelo enqobile umhlaba wonke. Nikhona abantu abenkosi. Engathi singaye wakhanda namaqembu abantu abenkosi. Uyabona mase simphambi komkhululi. Sivume le ngoma nje abantu abenkosi ethi hasi. Inamkhulo Lingapha Ngaphansi Ekwakho Lona ngabe wawunendoda
yakuthanda yakushiya ney'ngane, kodwa into enkulu ofuna uyibonga ukuthi uNkulunkulu ukuphi iy'ngane. Kuzofika indoda enkulu uhulumeni afundise iy'ngane zakho ngo-NSFAS, namhlanje ukhiphe othisha ukhiphe abameli. Ayibonge Nkosi. Yini le kuhlupha kangaka uyikhathaza ngabantu abakuhlebana, abantu abakuzonda, bazokusiza ngani unento enhle kangaka unoShembe madoda benkosi? Ngoma ikhula lezi ngane zakho usuhlezi nazo uhambe uyobiza omalume seyikhunaza iy'ngane zami, noma ngabe sinenkomo noma ngabe yini, zibonga ubaba wakho noma wakho ukuthi uyikhulisile. Lezi iy'ngane noma ngabe seyinganyonyoba ziyokhuluma nabantu bakubo, baqhamuka kuzwakala ekuseni nje abantu bethi baba siyakhuleka, kugijime ngisho ikati la ikhathi obani laba kwenze njani, kanti ingane ehlakaniphile. Isibusiso sesiyantshontshwa maNazaretha. Isigijimele ingane yangale, obani laba kuthiwa hayibo kuzokhulekela unozibani banyana. Lo naye usehawula impesheni. Nikhona ni maNazaretha. Hayi mani nganqana ke sifonele umkhokhe, sifonele umshumayeli. Alikhawunge segijima umkhokhe, buka nemfaqa umkhokhe lo neyifaqa maNazaretha. Nikhona abantwana benkosi. Niyaqhamuka laphana, hawu kwenze njani? Nangu umkhongo uzokhuleka. Hey maNazaretha, namhlanje kwafika uShembe. Kusina ngishisali kwazi abantu benkosi esesinezinye elilodwa. Ngoba safica intente safica uShembe maNazaretha. Nawe nje ukume emgidini uthi la phuma. Aze lashona. Lashona namhla ke. Awe Nkosi. Uyikhohle nje yonke lento uthi wabo noZisi basemzini ababengakufuni bekujaha bashe yonke into ngoba into enkulu ufuna ukuyoshaya intambo. Naye lo noma ngabe usaphile noma ngabe unjani qhamuka umgezi inyanga la ngoba ufuna ungena ententweni eyodwa. Nawe nje lithi mali memezizwe kuthiwa ntambama isidlo, nawe kuvunule nje ushayise isikheshe sakho lapha uhambe uyongena ukufika uhlale nawe. Ube nje kancane uthi Nkosi yethu Zimakade Emepati kulo mhlaba bafowethu ufuna nazo insizwa lezi ey'ncane, nina nobuhle bukaShembe. Ngizohlangana abafana benitshela ukuthi hayi awuyena umfana ohlakaniphile uma ungaphuzi, awuyena umfana ohlakaniphile uma ungabhemi. Make wangena kulezi zinto uyoyingcolisa usiyofuya inhlabathi, ngeke isavela lento kuwe. Ngoba ukuvuka nokuthetha kwamacala ahlula ubaba wakho sekukuwe. Sifisa ukuba lapha kini habe newukucu bantu bekade sishade simshade ebuhleni lapha bantu benkosi. Funa lezi zinto zewukucu. Hambe uhambe uvusa omakhoda ethaveni. Yonke into iyacelwa kuShembe maNazaretha. Ma usufuna ukugana usondele umshumayeli awungeluleke. Sengiyathanda manje ukuthi ngiganwe. Emese kutshela umshumayeli yabona ngomfana. Qala manje ubekelela imali ngoba kuhle mhla uyothi baba emzini wendoda kodwa uhudula isithole senkomo ngemuva. Yakhuluma njalo. Wenze njani? Ngoba noma abe ungakhipha malini lezofika ifunakala kodwa into ekwenziwe ngkhwenyana inkomo. Awakene ngishadele. Ikhona ni maNazaretha. Lapha ngakithi kaSwayimane hamba ngeenyawo kunomlungu ekuthiwa uMahewu lapha. Udayisa inkomo eseyiqedile ukuzala lezi ekuthiwa amajezi zinhle inonile zenkomo. Niyazi malini? 8,000. Imalini? Ngakisa mali angiqinisile. Lo mlungu yakholwa lo mlungu ngoba ngathi mlungu sisize. Sifisa amaNazaretha aphelele. Makhosazana ithandeni bantu abamnyezwa. Ma uyintombi leli ivangela kwixhawula indoda. Ngoba umfana unogesi la esandleni. Uyophapha isibaya sika baba wakho sesiyoshona lapha emall lapha enzathu. Ungasambe kanjani. Ikhona nibangcwele. Ngiyazi bo mama nihlukumezekile kakhulu. Othandeni lenu nani bo baba kodwa ningayikhulisa izingane zenu ngenzondo. Ukuthi uyisho ukuthi unyoko ukuthi ngoba lengane uyayibulala ingqondo izobona kungcono kuyihlala esportini sotshwala. Ikhona ni maNazaretha.
Kodwa bantwana benkosi, ithi indoda ezala ubaba wami sengihlala phansi unjobo zamadoda ihambe isingumvangeli kuleli bandla. Izalo uyise uTufalaza owaba umshumayeli kababa omkhulu lapha ezweni lakithi, ayibonge inkosi. Khona izinto emhlabeni bantu benkosi eyihluphe thina, ayihluzi bahluphile nabazali bethu sengihlala phansi. Kwaba khona intombi ezimbili bantwana benkosi ezaza abangani zizwana njengoba nawe unomngani wakho nje. Laba bantu ababehamba befanisana, namhlanje siyogqoka okuthize, namhlanje siyodlula sime endaweni ethize. Laba bantu bezwana, ayikho into omunye wayenze ngamtshelanga ngomnye, babezwana laba bantu njengoba nawe unawo umngani wakho. La senibalisha leli vangela lezi ntombi ezimbili. Niyazazi-ke iy'ntombi zasezweni ihamba zidedela amabele azo nje, uyibona intombi leya noma ihlangana nebhungu, ibhungu lishwabane lona ngoba libona intombi. Lezi ntombi mase ifika laphana la emthombeni la ithola khona amanzi, kwase kuqhamuka insizwa yayisi ifika yeshela lapha kulezi ntombi. Cha, saqinisa lesi sesheli, saqinisa lesi sesheli, kodwa sithanda le ntombi enye. Le ntombi ayinaso isesheli, le ntombi enye. Sahamba isikhathi uleke xoka lesibanibanyanya, kodwa yambona nibani ukuthi ungicine kakhulu na. Ithule le ntombi ingaphenduli. Ngelanga siyamtshela ithi lozibanibanyana, hayi uthando kaSibamani seliyangehlula. Hawu seliyakwehlula, uyamthanda? Ngiyamthanda. Manje ubothi uzokwenza kanjani? Hayi sengiyavuma, ngiyanikela ngakho konke kuye. Kanti le ntombi inenkinga yokuthi uyibuka leli soka naye iyalithanda leli soka. Kodwa manje leli soka liyesheli le ntombi, lishela lo mngani wayo. Ayi kwase kuhlala iminyaka ile ukuthi insizwa hayi ngizoza phela ngizokhokha kini. Kwasho ukuthi insizwa ayinawo amandla. Kodwa uthando liyakhula, liyavutha kakhulu, uqabuka amalangabi. Ayi yagcina insizwa sifika ithi nozibanibanyana, uthando lakho seliyangehlula, amandla anginawo. Sizokwenza njani? Nathi intombi nami ngiyakuthanda. Manazaretha, uNkulunkulu akasiphe uthando lomntwana engafika. Pho sizokwenza njani mngani wami sebekhanda amacebo? Iliphi icebo esolakha? Sebethi bona uyakhumbula ukuthi kwakukhona umuzi wakaSibanibanyana owakade wakhe lapha. Hawu ngiyakhumbula, wathutha lo muzi usuneminyaka. Bayazi-ke abantu uma kuthutha umuzi, indlu engasenhliva ukuthi ingabulawa, la kusuke kushisa khona impepho. Kodwa angazi kwenzeka kanjani kulo muzi ukuthi le ndlu yathi sebezohamba kanti yayisithanda ukuwa, base beshayela ithini. Hawu ngiyabona nawe sethe nayi ngizoke ngihambe ngiyolihlina lelathini, sihambe siyohlala khona ukuze siqhube khona inkonzo yokuthandana kwethu. Amathuna abazali bethu nelakini libhaliwe, rest in peace. Kodwa laba bantu abanako ukuthula emathuneni abahlezi kuwo, bafa bexabene, benyukene, bejahene. Nangaphela base bakha usuku le ntombi esihamba imtshela, noZibanyana ngikutshelile ukuthi liyangehlula uthando kaSibanibani. Manje sengivumelene, cha sengiyonikela kuye ngomntombi bami bokugcina. Hawu Sibanibani, ngeke usahamba nawe ube intombi ka-25, ngeke na usala la sihamba khona. Uyakhumbula uma sesiya noma busezibukweni, wabala zonke izinto ezinhle ezenziwa komntombi kuleli bandla. Wathi hhayi uthando lingehlule. Nempela wayesemtshela umngani wakho esethi, uyabona-ke uzokhanda isu, ngiyophuma lapha ekhaya ngithatha umgqomo, nawe uthatha umgqomo ekhaya kini. Mina wami umgqomo ngofike ngiwushiye emfuleni, wena-ke uyongisiza. Uphuthuma ngamandla uthathe wami umgqomo uwuyisele ekhaya uzolanda wakho, ukuze ma kufika abazali bangaboni ukuthi amanzi awekho ebekade ngiyowakha, kanti mina sengihambile ngiyeke umuntu wami engimthandayo. Ihlamoya oyingcwele enge enawena
wena nangampela yayisijomba le ntombi yayisiphikelela lapha la khona isoka la kuleya la kwakho khona ithini yayisicabanga le ntombi ukuthi usibani siya lo muntu engimthanda kangaka mina nginaso sesheni iliphi sengizolenza ukuze ngiqede ngempilo laba bantu ngalento abayenza ngoba lo muntu nami ngiyamthanda yayisifikelwa yiso le ntombi zathi hayi njengoba esesho umgqomo wakhe angigijime ngithathe lesi sigubhu wayesihamba le ntombazane iyofuna upetrol ngempela yayisifika-ke ey'tolo ey'nkulu emakhaya kade kudayiswa no-petrol yayisiwuthenga le ntombazane hawu wenzani petrol nayi ngithunyuka ngizowuthenga upetrol yayisiwuthenga nomentshisi base behlangana laba bantu laphayana othandweni labo kwase kuba kuhle ma kuzongena-ke inkonzo kuyamenyezwa nenkonzo bantwana benkosi kube kuhle kufike nala khona kufundwa khona umthandazo kuguqu inkonzo inamandla kushiye kuthiwa vuka nathi Yesu vuka lo fundayo ophethe inkonzo kuze kufike lapho khona kufika khona kushiye khona isilandelo sebandla ngoba abantu basenkonzweni abayizwayo hawu bathe beqeda ukusho isilandelo sebandla inkonzo iphakathi naphakathi bakhonza abahle benkosi yayisifika le ntombazane ithi le ntombazane lo muntu bengimthanda kakhulu kodwa ukuze enhliziyo yami yenele ngiyojabulisa ukubona labantu sebefile bobabili yayisiwuthela upetroli phezu kwaleli thini le ntombazane sengithala phansi bantu benkosi yalithela leli thini yathela leli thini laba abangaphakathi uthi omnyawo thandwa sami uyezwa nti izulu liyana hawu liyana impela hayi phela malini izinto kusekusho ukuthi izinto ihamba kahle nikhona abantu benkosi yasho inkonzo abantu benkosi apha ngaphakathi kuyahlatshelelwa hamba na yasho inkonzo uthe nophethe inkonzo siyaqala sethi hayi inkosi ayibusiseni kuzosokuthandaza manazela nikhonani bantwana benkosi seliguqile ibandla kuthandaza impela khokheli uyingcwele ngikhokhele waqala manje lona beza kushisa hawu washisa kangaka sithandwa sami wathi lona hayi fanele le nkonzo inamandla abasezulwini basuke beseduze-ke kade ababona ukuthi ithini liyasha hawu hayi bosibanibani-ke kodwa uyaluzwani usiki lokuthi khona manje kusha khona intuthe khona wathi lona hayi phela lo muzi wasala ehlathini mhlawumbe ngenzeka abantu abalusa bayishisela nje awazi umlilo ufika lapha abantwana benkosi lasho ithini bantwana benkosi bathi beqamba babebona ngesicapha siwohloka siwaphansi kwasho ukuthi ayisekho indlela-ke ngoba labantu manje sebele ngesiphambano nje ubona uJesu Kristu eshayelwe ngey'pikili akusekho ukwehlukana basha labantu bafa benjalo bese siphambanweni sikaJesu Kristu baqala omakhelwane bamemeza ngaphesheya ukuthi hayi bo niyawubona lo mlilo oshalapha nathi omnyayi kusuthi abantu kade beyibhemela nje bebeshisa kade kwathuthwa kulo muzi kwaphuma isali kwasa thatha kodwa abantu abami
Kodwa uma ngithi ngiyalalela laphana ngizusu lenyama yabantu eshayo. Kwathi wena gogo usewenza umhlangano usugugile wena. Siphinde simemeza abanye abantu abami ngisize nani ithini lisha lapha yathi. Kodwa uma ngithi ngiyalalela ngizwa kukhona usilapha labantu linyama abantu abashaya. Kwathi uma kudlula iqhubu labantu besithathu. Bathi abantu kodwa sisakwazi sithini ngempela. Mhlawumbe lo muntu uqinisile ke sihambe siyobuka. Abanye bathi banani mhlawumbe kwangena imbuzi zavaleleka mhlawumbe izona ezifele phakathi. Uma beyafika phakathi abantu sekwamathambo ey'ngodi ey'hlangene. Bafa baze basha. Kwashaya isikhathi lentombi zaphuma iy'ntombi kwahamba kwayona kuyakhona kwakuhle kwahamba amacece kwahanjwa zonke iy'ndawo kodwa yaqala le ntombazane manje mayiphakathi kwabantu nesibanyana sukuma ke sisina phela. Uthi mawuqala ulayini zisho iy'ntombi zithi ziboshwa uzani mazulu. Yehluleke le ntombazane ukusina. Hawu nazi bamenyana kwenza njani ngoba ubuthina noma ngabe sesigida mase sivala ubusuma uqashena phambi kwethu. Yaqala le ntombazane yaphelwa amandla ayabi sangishe inkonzweni zonke ayabi sayandawo. Nasekhaya kusadleki nonini uyayibuza mntanami kwenze njani. Yini awudli ngani na uyagula yini bamthatha bathi bafuna ukumisa nakodokotela bamisa zonke indawo akukho kulungayo. Kuze kudabuke nabantu beyinkonzo eceleni bafike bethi bazothandaza. Bathandaze kusale kufane. Kuze kufike nalabo abafika bezokwenza umgcobo wokugcina. Bafike bawenza umgcobo wokugcina phezu kwalo muntu. Bambona athule lo muntu. Uma ethula lo muntu esethi uyasukuma nje umfundisi esethi uyahamba sale lo muntu akhwehlela avuke. Sibani yini indaba na? Sekuzanywe konke kwase hayi kwasokuthunyelwa kubagcotshwa baleli bantu hayi bake nifike nibani uyagula. Engathi uManazaretha umuntu masingasambona ethempeleni inzukwana singayihluphi kuyomcinga ukuthi kuphi. Nikhona uManazaretha. Iyaqolisa ukudla ithuba abantwana benkosi. Mase befika laba bagcotshwa sebephekwa le ntombazane. Kunengoma ke ehlatshela lapho leli bandla abantu benkosi mase kuthandazela umuntu. Baba wethu osezulwini asisebo oseni bathu baba wethu osezulwini moya ngiyayikhumbula insizwa ezala ubaba wami unjobo zamadoda yayithi mayifika gula umuntu umkhulu wenze enye into angazi ukuthi babethone kanjani. Umkhulu ngiyamkhumbula wenze isaga kwakuthi mayefika gula umuntu wengamthandazela umkhulu umuntu engamvumisanga ukuthi umthetho wakho nayo. Futhi umkhulu wayithi mayefika emzini womuntu kuthiwa umuntu uyagula ayifika imesangweni lensizwa mesethi umuntu akakhishwe ngohlaka imbeke la. Kwakusekhona obhavula bensimbini yabaza ngithi kubiliswa amanzi apholiswe mase khishwa isaka lelihlaza lelifaka klabishi. Umkhulu engamthandazela umuntu engagezile nensile ethi ngoba makufika ingilosi izofika enyanya angasindi lo muntu. Imbeke esangweni lapha kuthatha insipho le kwakho insipho eyayiningi lokuthi izichatha abantwana noma ungayiphupudla kanjani ayingenalo igwebu lyansipho.
akukhohlwa umzimba wonke lapho umuntu egula ekhala ngaze ngafa athi uma eseqedile emesethatha leli saka likanyanisa emesevula ulimi la thatha usawoti noshukela aliwudla ulimi lukhala igazi athi uma eseqedile emesembamba umuntu lakhe umkhulu umuntu mengasadli umkhulu wenze enye into nami ngikwaziwa nje madondo umuntu onesihluku mase kubiliswa iphalishi ngamandla lapha akakangeni egcekeni libili iphalishi lilethe la kukhona ukhalo kwakuthiwa iphelo niyawazi into kazi wawubaba lokhala into esimanga mase kuthi hu la phakathi ephalishi mase liletha limeyi noma uphondo mase ephendula lethiwa lize iphalishi la nopelepele avuka umtelele phansi ekhala ethi umuntu ngafa avuke ecingo siyothi siqamba abantu benkosi sesimlapha sihlabeleni ingoma khona ingoma abantwana benkosi esabuthwa ngayo emhlabeni ethi uyabona besimasifika silethe inkonzo emzini womuntu hayi njengoba nanijaha indaba yekhathi nje mese sima kucelwa amanzi ahamba okhiwe emfuleni amanzi emesemala enesebuthisela amanzi mese kuphuma ingane phambili kuhambe kuchela umuzi kungangena egcekeni kuthiwa nkosi yethu simakade ime phambi useyazi ukuthi umkhulu lapha angasathintwa nomuntu ngeke azahlale phansi naku upelepele uyavuda pheqolo samile lo muntu uyazabalaza ngodonga yona yonke into ngimambeni izunge isinolaka lisizwe ngeke usayithinta izunge zokutholela lo muzi kuyila kuqala phansi ngene esangweni bese kuzongenwa kuyila kuthandazwa ikhona abantwana benkosi siyothi siphuma la lo muntu obesilandela hamba ngenyawo zakhe ikhona eManazaretha sike sayibona insizwe enjalo eManazaretha kuleli ivangeli uyabona umkhulu abathi ngishegula umuntu wesaba ngishukusho ukuthi ngiyagula ngoba uyazi uma ekwafika nje engadlali nale ntokazi ke kuthe mase kufikela wagcotshwa base beyibuka le ntokazi bathi mntanami akephuma wonke amakholo endlini kusala umndeni ayisephuma amakholo ethi ngiyaqala ngaphandle wesethi mntanami njengoba usunjena nje unani umthetho akufuna uvuma isono yini oyibonayo yasho kancane intombazane sihlabele kunevesi ke liyifikelayo eManazaretha hawu umzimba hawu supeli apelile ke hawu supeli ithi le ntombazane ngiyabonga namhlanje mgcoza nje usufikile nje ubona ngilele kanjena nje ngigula nje angiphethe lutho ngidliwa yisono yini kwenze njani naye ithi hayi ngahlushwa umona kwakunentombazane eyayimngane wami esazwana kakhulu phakathi kwethu kwasekuqhamuka isoka lasefika leshela lithanda yena waze waliqoma leli soka elalele laba kwase kwenzakala njani ithi ke ngivuma lokho ngoba sengicela indlela yami ukuthi uNkulunkulu angithethele ngoba noma lishona labantu bababi bafike bame phambi kwabo basibuze bethi sibani bani kodwa wasibula zasenzeni kuwe ithi intombazane ngangiphethe umoya ngicela ngithethelele ithi ke namanje mshumane ngiyababona naba laba bantu yimini engabashisa niyakhumbula ngonyaka othize isikhathi sokuthi kushe ehlathini abantu abatholakala abafuna ukugijima amaphoyisa abazi batholakala abantu ukuthi babulawa bani labo bantu babulawa yimi abashisa ngopetrol ngiphethe umona ithi ke sengenzela kodwa kodwa awukuze umoya yathi ngifisa ukucela nithethelele emhlabeni
sekufanele ngabe kufuna laba bantu manje kwathandaza lentombazane yayisithi ngithatheni ngibeke kahle lapha bayibeka waphuma umphefumulo yafa. Manazaretha sengigcina ngihlala phansi sonke nje basila sisazokuma phambi kwesihlala sobukhosi lapho khona i-TV kanoma ubani bani uNkulunkulu uyokhipha ikhasethi esifubeni somuntu ngokuthi uhambephi uhambe kanjani. Kodwa ngifisa ukusho kodwa abantu benkosi ukuthi nawe mawuhamba ngakini ubona amathuni abhaliwe abhala ukuthi rest in peace. Kodwa la bantu abasemathuneni abanakho ukuthula, bayakhala inyembezi usuku nemini mawe bekenza ngabe ogqebhula losimende ngoba kwawumthetho waleli bandla ukuthi umuntu ithuna lomuntu okholwayo kalikhonkwa amaNazaretha. Ngoba lo muntu ngosuku lesithathu uyavuka kufika ingilozi, uyabona kumuntu mangcwatshwa uMshumayeli phezu kwakhe kuma ingilozi kaLucifer kuma ingilozi kaShembe la mase ineneza lezi ingilozi bekezelani vuka sesekulandile. Ima isithi le ngilozi kaLucifer akakwazi ukuvuka lona ngoba unje. Ima isithi le ngilozi lena kaShembe ithi hayi noma ngabe wena ubala lokho ima isigijima idumela isaka leli imemeza uNdlovu lasebuhleni uNdlovu ugijima nomnikelo 23 lo phathi la ebuhleni agijima akhipha isaka ajijelela uSathane akudedela uphunyuke. Kodwa into ebuhlungu manazathi abantu ekufuna bayiqaphele ukuthi umuntu mayisefile anoyiniki isikhathi bantwana benkosi mahamba umuntu emhlabeni. Mhla ufile kuyofika abantu abakuthanda nabantu abangakufuni. Nalothi uma uyogula afika aphume nawe uyobe khona emgcwabeni wakho nomnakweni futhi uyobe khona. Enten amen manazathi. Ubani uyobe khona? Mase kuba khona indaba enkulu manazaretha yokuphoswa kwenhlabathi. Uyabona mase iphoso lenhlabathi iphoso umuntu omthandayo iphoso umuntu ongamfuni. Kodwa lezi ingilozi zombili mase zimphe kwakho zifika imemeze zithi sibanibani sikunikezile amandla phusha manje uphusha kanje inhlabathi ukuze ziphume ngaphandle ngikuthathe ngigijime nawe. Esabhiza uSathane ebalisa ngale mali lela libheke ngapha eceleni ukulindela uMshumayeli ukuthi akakudonse nengilozi ubhizi wena uthi uyasiphakamisa isandla sifikele kulo muntu ithinta inhlabathi yapho somadondo manyanya kangaka usibuyele phansi. Angidudula ngalesi phuthume ngamandla isikhathi sincane uthi uyaphusha uthi uyathinta baba le nhlabathi yapho somasamba ningamfuni kangaka buyele phansi. Bantwana benkosi abazali bethu sibenzele imisebenzi abahlabela izinkomo safaka izinyongo kodwa namhlanje abavukile emathuneni ngoba emathuneni abo kwaphosa inhlabathi abantu abangabafuni. Yingakho kumthetho kuleli bandla amaNazaretha ukuthi umuntu mayeyiNazaretha kufuna sibe sinyenye nezingane ezincane amashishangena siyekwenza inkonzo yembali phezu komuntu ngoba kuyoliwa novuko ethuneni lomuntu maNazaretha. Nikhona abantu abenkosi. Hayi ngiyaxolisa abangcwele. Sengithathe kade. Kodwa ngathi uShemba ngasisiza mase kule ndawo maNazaretha. Nawe ungaphumi noma ngaba unamali. Uthi ngizolayithela ubaba noma la ikhona uShemba akakhumbuli noma abafweni nodadewenu ubalayithele ngoba laba abantu mangathi uNkulunkulu anipha amehlo nibone ukuthi umuntu ngamunye ulandelwa izigidi nezinkulungwane uwedwa. Ngesikhathi uphuma ethempeleni ungabanikeleli laba bantu noma ngabe uphethe ishumo ongcono uthi inkosi ngibacazela isihlanu inkosi bakithi nabakomani inkosi bakhumbule lapha bekhona. Khona into esengiyenze ngiyibuke la esontweni angazi noma abagcotshwa bayayithanda yini. Umuntu asuke ekhaya kwakhe ehluphekile athi sela isonto masekumenzela iminikelo wemabana ungiphathele sekuze kusukunyiswe ngisho izingane manje abaniyoqoqa kogogo ungasuka kini ekhaya uphenduka isishosho sula ethempeleni uthini ngalezi igidi nezinkulungwane ezizothola ukuphila kuwe ngoba noma ngabe ugutshwa ngeWheelchair fana ngabe uyayiphusha ufika uthi Mshumayeli ngicela unikela kuShembe uShembe akhumbule abazali bami uthi uphuma lapha labantu bebekuthwesa ngosizi bethi sibanibani ngoba siphethwe isifo somnanakhe. Iyabonga abantwana benkosi.
ngibonga ukungena kulo muzi oyingcwele. Shembe ngathi anganikhumbula nonke abadingile nabaswele nabagulayo nababhalisa iy'mpesheni ey'ngaphumi nabangasebenzi. Shembe abenzele kuhle lezi iy'nsizwa ngelilanga simenyeke kuthiwa seziyaganywa. Shembe anikhumbule nonke, angehlele ngezansi bantu benkosi. Inkosi ayibusise nekuzwilekho. Amen. Bathi baba sesingavala le nkonzo. Ngiyacabanga ukuthi-ke bangcwele benkosi khona iy'nsizwa la ngemuva ziyohlabelela ingoma yesithathu esokubuyisela ngayo inkonzo kuNkulunkulu. Inkosi ayibusise ukuphakama kwabeyingcwele. Kasih